sikhuluma ngayo INdalo Traditional Clothing Enterprise. Lapho khona sizobe siyilontsha eHippo Lodge, Khosi Bay Hippo Lodge lapha kuShengeza. Lela dam phela siyalazi kuShengeza lapho kunemvubu khona ngomhla ka-19. Lapho siyobe silontsha lesi sitolo noma le enterprise ezobe ikhangisa ngemvunulo nangokugqoka kwezizwe lezo zonke nje izizwe ezithanda ukuba nazo zibonakale ziyizizwe ziyiqhenya ngobuze bazo. Ngakho ke amathikithi akhona asayatholakala kusisi uziningi undodakazi lapha eTribal kuleli office la kwa TMM Forestry and abancane teenagers u100 rand, abadala u150, 150. Kungani sibiza le mali noma kube namathikithi okungena? Phela sizothola nokudla, lokhu kudla kwesintu. Uyakwazi nje ukuthi siyadla istamp samakinati la, siyawudla ufishi othinjelwe ngamakinati la, siyadla no Zulu chicken, siyadla konke okuthinjelwe ngamakinati la kwaTembe, and sibuyeke siphuzeke siqaqamukeke ngamagano bayethu. My love for you